لا هاو sanibonani ethi umana shaba rings shaba izinto shaba rings obvious uvi awona mbali iyezi challenge ile akamfit izi challenge ile man siba king athi ndedela madora mcijo ayikuthi kanjani or ini ifana nalo yabona but uwele izwele nowele uhlala zwele man yimcijo man azi cijo budelani what are you going to buy? I'll buy that spec, but see the snicker easy. Le rotala. That's a very bit bad. It's also a boy for no food. Dinsang banabis. Good say, what's by game? Click na buya ke buile ba se ba di commenting. Hello Mbalentle. Hi Mbalentle. How are you? Ya Thando. Kunjani? Ke buile ba se ba di commenting mfethu. Join na batho bua le data. I2I uqona. Ovi. Nyaphila nami. Man, Thando uva scrumshas enhleke. Ubroni. Kunini ngimvuna riser. Manje ngimthuli man. Kuma app. Ngimthuli kuma app. Ajale ka live. Mfethu. Shapo kunja. Yimcijo ayikuthi kanjani man. Hayi man. Obvious. Ngiyakubona ngitshebezela mkhulu. Amkhosi bheka. Uwe ngitshebezela. Ethu man. It's into yakho sibona. Hayi siyami. Ngithengile izolo kawo. Ngani? Awu kulisi kufonela sibani. Mina ndoda ngilele angivuki. Hayi. Yeba ngifona kirasa kanje. Verasa? Uyadlala. Afana bengitipira. Kulesi siyabhema ngibonile. Ama promotional watu siyabhema la. Ya yabhekwa yi. On. Stacket. Stacket. Wando westala manje. Thando ka uzokutshela ukuthi ushaye na yini nomelangeke. Pirikiti ngambamba. Uthi into yakhe skifi. Nankula idzave. Ngiyakuzwa mina mkhuzi wami. Ayi kawo azini. Hayi kuthi ini ifana nani yabo? Awu lezwele kawo. Elithi ngejimini mina no ka cha. Wejim. Ukukithini? Sitapule ta. Siyapula mfanaka. Tapule ntwana. Yeah. Amla nkuki insimbi kawo. Awukuki mfana. Hayi. Abidi. Uyazi mfethu training yami le disk mfethu yabona.
Ulokusho kwamabhayisikili lapha. Ya amabhayisikili nani man. Ayizokuka inzimba ngenza. Akusizakho. Ufuna ngibe sigaqagaqa. Ufana noThiphi, yambona uThiphi. Thiphi isigoma. Ayeke. Amanalo ya, singena naye entweni. Ingale yantshela. Ushaya abantu ngimpama Thiphi. Ya, right. Ufuna ngibe sigaqagaqa. Ngimfishane kanje ka yo. Edothi keep smoke la. Yabo. Yeah. Sebathi ngikufonele manje lapha kuba ngathi manje ngeke uphendule ifoni wena. Awu ayiho. Ndoda mina mangilele mina mangilele. Angivuzwa. Afana nami ka. Aplazi mina uyacava mina yatipa ka mina. Wena uyakhona nokukhona. Akabhlungu. Mina ngishaya silent killer awungizwa. Mina yatipa. Uzovula ikamera. Akeze la. Azivula ikamera. Ngeke uzovula. Uzovula. Kwani moshka? Kwani moshka? Ngicala moshka. Oh, moshka, tsimbo. Ndaba ngibona igrade yacaba mina ngikhona ngetinga. Ola awushapfele kunjani mfethu? Yakunjani bho? Ayizolo ka wena uphumile ngemistake yangisakhona ukubuya ayimnandi. Angize ngiyajonya requesteki ka. Amnandi. Nyava nyangale lapho bayithe ngingayikhona. Nyangada hayi. Usithola songali? Asingithola sengara nangara mangifika. Afike yabo. Keke izolo ngikhathele ka. Ngabe ngathi naye. Lala. Jafu kunjani bho? Betho Amcijo. Hamba. Nandi. Eka utshele ntwana umpiwa ka ifuna ukuzobhukuda la. Utshele ntwana umpiwa ifuna ukuzobhukuda la. Sikwatelele. Ngikwatelele. Hlale angena namhlanje. Yahlala dida. Uyasibona namhlanje bese Hayi nxa store. Yabona abahlali bengafuni bangibona. Ngizobe sengigrenda. Hayi nyamazi 3 minutes usasihlangisa. Uzobuya. Awuzobuya. September ifuna ngizobhukuda la. Khuleka nini nanini mfethu. On. You are charging the most expensive phone that you bought it cash without sleeping with sugar mamas, Mr. Camagello Walker Jacko. Mfana bengisacharge akusiyo. Akusuke mfana. Akusiyo i-charger. Sekuphela amabhodo ngamasayini manje. Kuphi. Hi Dali, how are you? Kuphi la yazi. Aniphenduleni uhlali nina nabantwana baphenduli laba kuma comment. Why? Hello sihlala hayi sikhuluma nabantu bakuma comment ayiyazi. Akuma comment asikhuluma nayo. Uhlala ungenele mina phela. Nginele bani? Ungenele ukuzobulisa thina amasupha. Ubani eyisupha no. Hawu. Awuthi uyisupha bayasho nawo. Hawu. Isupha mina isupha ngazi wena nomanyana. Singamasupha thina. Singisupha. Hawu. Isupha. Hayi. Ugigi supha ngifaki cela. Gigi supha ni. Ayi camera yami ka ngathi ngikhuluma idanyana. Uyenzani khosi? Nokubona maqeda kufoni. Alish. Oya mayibeka yini? Alish manyana. Mfana uceda ukungithemtha nonyamahayila. Abana mina ngifuna ukujika emakoteni ngilambe enye into esidudla. Yebo, samahayila. Amahayila lo. Nami le ntwana le ngibhenisayo le. Kanti wena njalo mobile kodwa.
akuyi umuntu oyi-1 or niyanonke nje nishane sitala lesithi oyi-1 makathiye box nonke na Haya mina ngidle everyday manje ukuthi ubani obhoksayo angingeni. Ya zihamba zonke. aziba zonke baba akekho sala Akekho salayo. Abangani bamampela. Ngikhathele ayasala ngikhathele. Hayi ba. Ah nayi. Ubani ikota yakho izobuya nobani? awufethu wow. obvious ayisho nabo bayobhaya obvious same time there Mara eyakho ubani wena? Izothumela iUber. obvious mfethu Ah, salokunikeza personal, umaster chef Personal lezi. Alezi is personal. Ungabi le. Ukuthi konta kubazoyiza ka. badonse 3 ama-chips bese bayivala ngesosi Uyayibona leyo nto? Abazo bakutribulile ba. Ibonile line up. Ngibona ithi Ithi zishanga maskandi. uba kuba Ziyaduma ezweni. sesancike nje ngiyakhosta hayi mina ungcono bafethu ayi thingicede le semester ayi senibona le Ay, izinto zesikolo saziyeka, isikolo sibhadala. ayintwana. Mara mina kayacaba kangithe ukuthi ngi-student saku-UJ. Baba umtshelile. Mele ngiye next year ngapha. Ngifunda next year manyara ntwana wami. sewesiraya sonke riyavala Ya mami la mimi ngizobe sengikaka yangishona. Ngilanda ntwana yami ngawa. eto Yazi ngisaphekela ibhodo. mara kuyafana misweni uyongishiya ecampus square mina ngisachubeka Yeah. nithi wena uyongishiya ecampus square and ngiyamele ngichubeke Ibeke esikolweni benza. oh hayi bekunjalo-ke hayi Ya kubeke phela ngicala ngawe mfethu mina. maye le kuthiwa bathi ikhadi ngikhiphele leli lisemthethweni ukuthi unduna angakunisi Beyenzeni? ikhadi lasemthethweni Nginalo. unduna makathi ngicela ikhadi lami umnike Nginalo mkhozi. oh hayi Anginalo macala. Abantu bemoto bayahlupha yazi. eish Ngiyalanda nje kusasa ngilanda ikhadi lami kusasa. Ubuya nini? Kangazi nje kuyona ngarafi. Ay vele hlala lapho esadinge. Ya. Ayihlala kawe. Yahla. yonke limbizile the blade ka Yeah. sida shithi wena ide blade la umakhelwa Ubani? oh now say the blade Hayi mina ngisekiku eveze ngila emunyaka mina kahle kahle. oh ngithi umakhe Wa ami ngobe emunyaka. ngisuka kwamanzi ablue ntana Awukuvelile khona. yena okepeza nimbonile Hey ndoda. Hayi lana pia shita, ishita iNigeria kahle kahle. Line up. Hayi Nigeria bro. Ayazi bangena amakushayeweni la ka. Hey mina ngizobona isinye jike emakoteni ngizobe ngizoyishaya. Akufuna miyacima. Wena awuye ejimini kanti? Mina ngejimini. Zamela umandiza buye fa. Ya, mina ngithathe nesikhathi 10 minutes emakoteni ngiyabuya. Unama number mada? Ngicisi. Ya, sengishwesi. Yeah. Nyara. Izilintwana lezo ngishaya ka. Ngathi ngejimini fast. mcicho